Ngikuthenga for 10 million, ngiyikhokhile imali yakhona phelele, 10 million imali yami. Sengixakwa ileli dladla, kusedladleni lapho leli dladla, because she's involved. Ayikho into eyake yalunga emhlabeni. Ukhona umdolomba pha, angazi unebhadi noma wachathwa ngesichitho lo. Ngisaba ngisho ukungena ebhizinisini naye, yonke into anayo fana. Ungabona abantu bamthuka kanjani kuma-Facebook lo. Heyi. Hawu. Angithi yiyo lento engikhuluma yokuxhaga amadoda, usethi ma-Kaizer Chiefs, yonke lonke into usexhaga amadoda. Kade kufika abafuthi, eyi, akathi kumanga ngathi, awu, kanti niyabona, niyabona. Ayi, mina bengingafuni ukukhuluma, kungcono sekhuluma nini. She's out there without permission, my permission. But Lalela, lalela, mntwana nkosi, ma ungumfati wendoda, uyacela, awungicela ukuye kuthini, at least let your husband know ukuthi ngiye kuthini. Mase sikubona nje uqhamuka nje. Awu, angazi lesifebe lesi lapho bamthu, bamthanda. The Zulus are not happy with her. Hayi, hayi, hayi. Kufanele kube nelibandla labomake leliya labo Yebo. Bondlunkulu, libafundzise ukuthi bondlunkulu babehave njani. La lapha ekhaya. Kodwa yazi ukuthini, amabandla anjalo engathi bathola le inkonzweni koShembe. Maye, mina noShembe, mina You have to trust. uShembe kimi, uyabona uShembe unyana isilima. Isilima. Isilima manje. Hey, ngiyakwashembe, uyabona nje kunendoda emshelayo kuthiwa uMasango lo, uyazi uphi. Hey, ngicela ukuya esontweni, ngathi ufuna ukumkhwela le esontweni. Lalela, ngizomdedela inja, ayihambi inja iyokhwelwa esontweni. Kwakuthini, ngiyophuma ngiyoflathela, uyodungama lo, akangazi mina. Akuvuke. Noma ngabe unomuntu onjani wangapha, ngishaya lengane, ayingazi mina ngiyinkosi. How did I become a king? Ngoba ngiwumthakathi. Ayizidishile. Ucabanga ukuthi wonke la madoda angaka e-South Africa onke afuna ukuba yizilo? Ayizidishile. Ungalwa nami wena? Hey, wekholo lenja lena. Usek, ngicela endlini yami. Nginentombi yami, nginentombi yami lapha uncane endlini lena. Anginqenge ingcuza, ingcuza yakhe mina. Fa. Ngangedelela umdolomba. Ngimphi imali, uyazi ukuthini? Ngiyagcina. Uzombona uzohlupheka kanjani umfazi lo. Ngimfuna aphumile futhi la la endlini yami la. Hamba, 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 hamba emachobeni. Is ade ngibuza stupid question la. Uduka ngikwazi lalela, uyazi wenzeni lengane le. Kumanje kunento ayakhayo lapho. Uyazi iy'nduna ziyangibu, fika iy'nduna lapho, bathi yini enziwa umntwana sizula akhela yena emzini kaba yini lo ekhaya wena. Hey, wothatha lezi iy'tini zakho ubuye nazo emachobeni, ngakubeka emachobeni nomsuno kanye omsuno wenhla futhi ngijwayela kabi wena, awusiwo la wakhangela wena. Akekho umuntu onomfazi la, ngijwayela kabi wena mbhelo, ukuhlala ngathi u-innocent kanti uyanuka. Fuck you, ufuck, ufuna uhambile, wazi ukuthini? Iyona impilo engiyiphilayo ubusuku nemini le, ubusuku nemini nje kuphilwa le into mpilo. Engizoyenza. Ngithemba ukuthi bengicuphile, ubuza into iyasuka, awuthi ngihambe.